ngwakwaZondo Isibongo, umeya wakwaNongoma. Si endaweni yakwaDayeni isigodi isezimpakaneni, umuzi ikwashabalala. Ngingena izolo nje eofisini njengomeya, ngibe sengithela kwisibhadalala sokuthi ke kunenhlekelele evele phakathi kwaleli khaya, kuvele kwasha nje indlu. Uma sithola ke ngokumndeni, umndeni uthi sekwenza kavukela lokhu okwenzeka la ekhaya, kusiyona yokuqala lendlu isha, futhi akusho indlu kuphela nempahla ziyasha. Sekunesikhathi eside ke lento lokhu yenzeka ikhawu. Sibe sesithinteka kakhulu ke njengomkhandlu ukuthi umuntu akakaphuthume akazobona lenhlekelele, ngoba uma uzwa kuchazwa ngalesi simo isimo esingajwayelekile. Ngilapha ke ukuzokhalisana nomndeni, ngihamba nokunotha inhlangano ke engenza inzuzo. Kukhona ke siphethe ke esicoshiswe iyo lenhlangano engenza inzuzo, ukungase buwenze umehluko phakathi komndeni, impahla ingubo zokulala nempahla zokugqoka, ngoba akushe konke abanalutho. Sicabanga ukuthi noma kuncane kodwa ke umehluko kuzowenza. Ngifisa ukudlulisa okukhulu ukuthokoza enhlanganweni ukunotha ngalokhu ekwenzile. Sengathi ngegcineke lobu budlelwane esibuqalayo namuhla. Ngifisa ukuthi ke siqhubeke nabo, siqinise lo budlelwane ukuze abantu benkosi bakwazi ukusizakala. Sizoqhubeka ke nathi ke sibambisane nabo kulezi inhlelo ezinje zokulekelela umphakathi. Sithokoza kakhulu. Sengathi ke nomndeni sengathi ungagcina lenkinga ixazululekile. Ngithokoza kakhulu.